Right, sinibingelele ke nonke ke lapho emakhaya kule channel ehamba phambili yakhe ke udokotela uThambo Lenyoka engihleli naye ke la e-studio kuyona ke le channel ke ekuyiyona engase ngithi ke ikhuluma ngesintu noma ke izoveza udokotela wenu udokotela uThambo Lenyoka. Dokotela ngikubingelele ke uphinde futhi ngithi ungabingelela kubabukeli bayo ke i-channel yakho ehamba phambili. Yabonga ithuba. Babukeli bami ke ngiyabingelela njengoba seshilo ukuthi yendokotela weNthambo Lenyoka. Namhlanje ngithi ake ngibuye ke ngizokhuluma nani esigabeni sesibili. Right, ayingithembe abantu bazokuthokozela lokho ukuthi ubuye futhi kwisigaba ke sawo sesibili sevideo yakho esizophinde futhi si-upload. So abantu ngicela ke be-share be-subscribe kuyona ke i-channel ke le ekuyiyona engithi ke isazobanika ulwazi iphinde futhi ibanike izinto eziningi abantu abazofunda ngazo ngesintu uqobo noma isintu noma ithonga noma izinto ezithize eziyimithi abazofuna ukuzazi kuyena udokotela. So ngisacela nje ukubuza ngedokotela kunabantu ade besithinta kuma comment section abanye besithinta eceleni bebuza kahle ngegama elisindayo eluThambo Lenyoka ukuthi liqhamuke kanjani livelephi noma walithola kanjani. Lana leli gama leli Thambo Lenyoka kahle ngizolibeka nje ngebha ukuthi igama lelo ledlozi nje idlozi leli elangena ngimina logogo lasekhaya komama eMatsongweni lapho makhona ekuthwaseni. Right, okay, igama ke lesho ukuthi laqhamuka nje emumva ko ekuthwaseni. All right, ngizwa kuthiwa dokotela mase kukhulunywa ke ngokuthi udokotela unamandla kakhulu mase kuza ezintweni zenhlanhla. Izinto ezenhlanhla unazo. Yabo ikhona kakhulu phela nje ihlukene ziningi zona ihlukana kaningi. Oh zikhona impela. Nezigubhu zibaliwe lapho uphondo futhi nakhona mhlawumbe uyalenza noma isigubhu uyazenza. Ngizosho kahle hlala obala nje ukuthi isigubhu sikhona uyayithola nazo zakhona futhi ihlukene. Kodwa igubhu engiphethe akuzona lezi eyithusayo nezibulalayo nezenzana ngoba ziyahlukana. Right, okay. Njengoba sazi ukuthi abantu bayisaba ke vele igubhu ukuthi zifaka igazi noma zifaka amathambo noma zifaka imithi ethize engatholatholakali njenge eyabanye bathi zifaka amafutha enkosazana abanye bathi zifaka izihlahla ezithize ingathintwa. Ezakho dokotela zidlana isikhathi esiningi ngoba kuthi isigubhu siyaphahlwa kumele sidle something mesiphahla. Ngoba ngishilo naseqathi ihlukene khona sidluthu khona nje esihlukile esinye sidla nje amafutha la khona. Njengoba ukuthi amafutha ahlukene mhlambe sandawane kanjalo nje lawo mafutha kanjalo. Okay, unaso isigubhu dokotela esivele nje sinika imali nje ungasebenzanga noma lezi zakho sidinga ukuthi ube nento obuyenza okuyiyona ezogenerate imali noma ozosebenzisa isigubhu ukuthi sikubooste lapho kutheni sigenerate imali noma zikhona nje eziveze zikususe nje phansi ungenalutho. Ngizobeka nje lapho ngicace ngiqonde kahle ukuthi igubhu kahle ikhona mayelana nokuthi umuntu ubhizi ngani noma usebenza ngani ukuze simnikeze amandla lokho akusebenzayo. Mhlawumbe nje abapha abantu abasebenza ezitolo kanjalo mhlawumbe ukuthi umuntu nje abantu bamasonto mhlawumbe ke bandisa abantu sokudonsa kanjalo kodwa nje uma unento wena esebenzayo sisiza lapho. Okay. Kunabantu dokotela labathi ke mina ngumuntu ogembulayo noma ngumuntu onento engathi ahlahle umuntu ohamba amakhasino noma umuntu onogembula ikhona into emsizayo ekutheni ebambe noma izinto ezithize lapha megembula. Yayikhona nginayo mina mhlambe yiyo esingahamba esikhulume ngayo esikhathini samanje ngoba kahle nambe ngifisa ukuthi ngikhulume nabantu laba bagembulayo. Ikhona impela nje nginayo impela.
Okay. Awunabe kabanzi dokotela ukuthi ke uyibiza ngani lento ikusizaphi futhi umuntu mhlambe ukuthi mhlambe uyathanda ukugagula noma iprice yayo noma mhlambe kuxoxa ocingweni usiyosho ke kubantu ukuthi ke kuxoxa ocingweni noma usawusulikhipha noma iprice yabantu besale sebazi. Ukuthi kuyinto enjani le si understand nathi ukuthi sikhuluma ngento kanjani la. Noma igama lakho ngeke liphume. Namhlanje ngeke liphume igama lakho kodwa nje leyo muthi lo walo nhlahla lo gembula ukhona nginawo umuntu afike uthola nje mawudinga noma athu esiphi isikhathi engafika uthola. Mengiwuthatha ke mina lo muthi ngithi ngiyafika kudokotela ngizothatha lo muthi lo kudokotela uThambo leNyoka ngithi mengiwusebenzisa kukhona imigomo noma izinto ekumele ngingazenzi before ngihambe ngiyogembula noma nje ngingawuthatha nje manje ngingenza izinto zami kodwa still futhi ufike ngisebenzele phambili. Lo muthi lona hayi ukuthi mhlambe uthatha kanjani kodwa nje uma ufika wena uthi hayi wena uze ngomuntu kanje ngifike mina ngikwenze lokho ngoba khona into ekumele ngikwenze yona before uthathe lokho okunye ngizothi nahamba nakho lokho uma uqala uyakhona lana ufike wenza ukuthi kunabantu dokotela abasabayo izinto like njengeinaliti noma ama razor noma ini lo muthi ufaka kanjani egazini lomuntu mhlambe ungakwazi ukuzivezela lokho mhlambe noma ngangichaze konke iprocess yonke ngeke ngikhiphe yonke siyamcaba wona lo muthi lo amalungu onke omzimba bese kuba nalokho okuyibhodlelana azokuganza letanyeni. Alright hayi usho ukuthi lo muthi ke futhi ungaphinde futhi usebenzise uma umuntu wemhlawumbe onama team ebhola noma onani into kanjalo ehambelana nje nenhlanhla yokuwina uyasebenza futhi nalapho uyasebenza nalapho. Noma ke bengithi ngisazongena kule abantu laba bamabhola kanjalo nawo lo uyasebenza kanjalo kodwa khona lo enginawo mina qobo ohlukile esiqinisamo ohlukile kunalo ongawuthuli wona kodwa uthatha mina uqobo uhambe ngalo ube khona egamini ngibe khona egamini ngihlale nje ngaphandle nabanye kodwa so sesikhuluma lo ndawo ukuthi ke kumele ngime kuphi. Alright so lona uhlukile kunalo wogembula like eCasino lo othi wena webhola uhlukile ukunalo kumina udinga wena nje ngqolo udinga mina ngqo uthathe mina uhambe nayo. Hayi right ungakhohlwa nje lapho mbukeli nje wasaqhubeka naye udokotela uThambo leNyoka ukuthi subscribe uyakhomenta futhi uyabuza futhi imibuzo khona la ku comment section izinto ofuna udokotela ekhulume ngazo ku video yakhe elandelayo sisa lapho ke dokotela kule yebhola engifisa nje ukuthi ukwazi kancane ukuthi ngabe uthatha i-team yonke kube khona into oyenzayo kuyona noma nixoxa no coach ucoach akathinti muthi akathinti lutho kudingeka nje ukuthi uyoma la uthe wena uzofika ume khona izinto sezizosenzakalela zona. Lapho ngahamba mina straight qobo ngaphandle kokuthi ucoach simbeke eceleni sithathe abadlali labo kuthiwa abasethiwe kanjalo eklinika bese kuba khona engibathintitha khona ke bese nami ngese ngithintitha qobo bese siqonda ngqo. Hayi shuthi amaqembu ke lawadlala iziteki amaqembu wasalwela ama qualifiers ilokhunjana kuyathatha abadlali bayise kuma teamini lawa khona nje esiwaziyo ayadinga ukuthi ebe nayo lento noma ekuthinte uma uthi ayidinga into njengaleyo. Kahle kahle loba ngisho nje ukuthi lo muntu kumina qobo ukumina awusuke kumina mawufuna ukudlala ogame le ungathatha mina uhambe la. Right umbeke lapho kulo ndawo kodwa labadlali abazodlala lento yami kumele ngiyifake kubona like uyabageza ukuze izokhonekthana mina mangingaphandle kwami ngaphakathi. Hayi kuyazwakala dokotela kuyazwakala kakhulu ebengifisa ukwazi ke dokotela beke bethi abanye uma uthatha into yenhlanhla noma uthatha into ezokusiza ekutheni ube naleyo nhlanhla ezobooster leyo nhlanhla leyo kukhona mhlawumbe isidingo sokuthi ixhumanise nezidalwa mhlawumbe noma kuyiwe emsamo ukuthi sikhuluma ngomuntu ke nje eyedwa ke manje uthi ngizothatha into yenhlanhla uke wenze njani umuntu uqala umhlolele eqali uqala ubone ukuthi lento omnika yona izomsebenzela noma kukhona mhlawumbe isystem ethize noma nje ngingafika noma nje efike ethi mina ngicela leyo nto leyo ufike umnike noma meye uqala uhlole uqala kubonakala ukuthi izokusebenzela leyo nto leyo.
Lana xhumane nedaba kuyadingeka khona ukuthi kukhulunywe emsamo xhunyaniswe idela zakhe. Kuze lento mifika ngaphathu ekhaya kungabi nenkinga yokuthi wensebenzisa into la ekhaya lethu ungasibikeli thina. Kuyadingeka ukuthi kube khona ukuxhumana kwedaba nalokho okudinga ukusebenziswa. Oh, alright. Asisithi ke mina ke dokotela ngihlala emqashweni. Yeah. Kodwa ngumuntu futhi ozama inhlanhla kwezinye izinto lezo. Ike isebenza kanjani ke le ngoba mina anginawo umsamo engathi siya kuwo siyoxhumanisa lento onginika yona nawo. Njengoba ngumuntu ohlala emqashweni mhlawumbe ikhona mhlawumbe enye indlela okwenziwa ngayo. Ngoba kahle kahle akuyona inkinga ethini lento le. Ukuthi kukuwena qobo ngoba akekho umuntu nomuntu ongalazi idlozi lakhe. Futhi akekho ongabazi idlozi lakho limi la ngendlozi kanje nekanje. Noma athiwa ukiphi indawo uyakwazi ukuthi ube nalo ndawo umsamo thizeni ukuthi mina into zami ngiyibika la. Ngaphandle kokuthi kumele uzohamba uyolanda idlozi ekhaya lapho nalapho. Bakhona abenza kanjalo futhi ikhona imindeni eyenza kanjalo ukuthi ikhulele emadrobheni nakuphi ayinawo amakhaya aqondile. Uyakwazi ukuthi ube nendawo lapho wazi ukuthi konke into zami ngizenza la noma athiwa ngibikane noma athiwa ngomsebenzi ngizenzela la. Oh, so kuyadingeka ukuthi noma ngiqashile kodwa kube khona ikhona lami la mhlawumbe udokotela menginika izinto ezithize ngifike ngizilungisele khona. Wena wedwa hayi ukuthi indawo yokuthi mhlawumbe ihlala noma ubani ukuthi ube nendawo yakho wedwa. Wazi ukuthi la hayi akuphithizeli akuyaluza umuntu akushawa nayo izithunzi ezitheni kodwa ube wedwa indawo yakho yendlu noma athi ubani mhlawumbe nonke ekhaya wazi ukuthi umuntu ayimefuna ukubika uqonda la. Alright, hayi kuyazwakala la sithemba ukuthi ke ababukeli bayizwa le ndaba ukuthi ngisho ke uhlala emahostela ngisho uhlala kuphi uhlala emqashweni umuthi lo wenhlanhla uyakwazi ukuthola kudokotela. Dokotela ke mekukhona sasibuka manje kwenzeka kuphela idatha inamba yakhe engayitholanga kupheleni kohlelo. Singakwazi kumnika kwamanje ibihamba nje la escreenini nje inamba yakho nje kuloyo ozophelwa idatha amaduzane eyithole sisaxoxa nje. Akulankinga lapho ngoba inamba kuyonto enkinga. Inamba bengayithatha beyithole ngoba vele kudingeka ukuthi begcine beyitholile leyo namba. Singakwazi ukuthi beyithole leyo namba. Alright, so inamba ke iyona ke le oyibona khona la escreenini njengamanje uyamthinta udokotela iya WhatsApp iyafoneleka njengoba deshile kwivideo edlule ukuthi ke ungamthinta noma inini ngisho ukuthi umvuselele uzovuka ekusebenzele le nto ofuna ukusebenzela yona. Dokotela lento yenhlanhla ke ngiye ngizwa abanye bethi ke kunakho ukuthi ike ikusebenzele kwabanye ethi umuntu cha mina ayingisebenzelanga. Engifisa ukwazi lokho if kwenzeka yangakusebenzela udokotela uyakwazi ukubuyisa imali emumva noma kunendlela futhi nakhona uhlelo ofanele ulenze kuze zame lo muntu ukuthi kusebenze leyo nto leyo. Lana njoba uke wabuza ukuthi qale umuntu ngimhlolele qale noma ngqale ngenze njani. Mina vele kweyami indumba noma kwelami idlozi umuntu ngqale ngembhekele eqala. Ukuthi lokho sikwenzayo njengamanje kuzokwenzeka na noma ngeke kwenzeke noma mesithole iphindlela mawukuthi indlela esinazo ayifunakala uma senze ngayo siyaqala sibheke eqala ukuthi kuzohamba kahle uma senza kanje noma ngeke hambe kahle. Okay, into ezovala lento edala ukuthi ingahambi kahle yini sikwazi ukuthola indlela ukuthi senze lento ngoba akudingeki ukuthi kungenze kumele kwenzeke njengoba senza nje thina la senza yonke into yenzeke noma athuba noma athu isikhathi. Alright, dokotela iziphi ezinye izinto ezilashwa udokotela umuntu ophanjelwe lekhanda uyamlapha dokotela uphethwe ikhanda eliphambene umuntu nje ufika nje ongathi uyahlala ayikulula kabi osebenzisa amaphilisi ngizwe udokotela bethi mase uqalele i-treatment kuba nzima ukuthi umuthi wesintu usebenze ngathi ungathola umuntu nje ongokuthinta isidala noma la kudokotela nje konke uyakushaya khona sekukhona ngisho okwamlungu imithi esegazini. Ngoba kwezinye ikhadi uyathola ukuthi sebemthathile umuntu bamusa ebhedlela wahlala isikhathi esiningi into lokhu idla. Mayisize yadla yaze yanesikhathi eside kunzima ukuthi kumele iphume kuyena isize yana izinto ezithile sengenile kuyena. Kuba nzima ngalo ndlela kodwa siyancenga ngendlela esincenga ngayo lokho siphusha masohlezi night neduze hayi ukuthi uma ukuthi uzobehle lapha simsiza mehle la eduze kwethu so lokho simncenga nje ngale. Okay, ofika nje ithothi nje akaze ngene sho udokotela oyedwa uphanjanelwe ikhanda udokotela wemthatha isikhathi singanani ukuthi
emkhande nje ebe umuntu futhi noma kanjani 7 days phelile right 7 days sesikhohle ukubuza ke lapha enhlanhleni umuthi wenhlanhla monginika wona uthatha isikhathi singakanani ukusebenza nje ngibona nemiphumela lapho ngeke ngisho isikhathi esiningi sebe usebenzisile bathatha izinsuku ezintathu ngo3 days uyasebenzisa nje ngoba kusuke lapho kunemgomo yakho khona ukuthi hayi usebenzisa ukuqala vele ukusebenzise mina ngisekhaya sesekhaya bese ngihamba usebenzisa lezi zinsuku ezibili ayisele lesineke umphumela okuzoba all right udokotela into elahlekile ayibuyisa hayi siyabukisa mfethu ngisho ukuthi sinesikhatshanyana noma kunesi-period of time emele ibe khona mhlampe mhlampe u6 months noma bani months isalahlekile uyakwazi ukuyibuyisa yebo siyabuyisa impela nje umuntu okuyena oyithathile uqobo lakhe uyakwazi ukumletha yena ayibuyise noma ziqhamuka seziqhamuka eminyango seniyibona noma nje kukhona uhlelo lethize nilenzayo noma izinto engaqhamuka eminyango kodwa kuyaba uyena lo muntu lo oyithathile osilethayo right sayizwela ke short dokotela ukuthi ke izinto ezinjengalezo uyayilanda uyayibuyisa uma umuntu ogembulishayo futhi uyakusiza uma umuntu ogulayo futhi ekhanda ke noma oselimele ekhanda osephambanelwe ingqondo uyakwazi udokotela uma ukuthi izinto zomuntu ngoba kwendalo angazi noma dokotela kuyalungiseka angithi khona izinto zabantu ezenziwa abantu ukuthi umuntu wenza ukuthi basebemenza le ndlela abamenza ngayo ngenxa ukuthi akafuni phela ukuvuma lo havumayo noma ke kodwa noma uthathile ohamba into zabantu zeyikhipha noma athi uhlanyiswe ngelwane kanjani ngendlela ahlanyiswe ngayo siyakwazi ukukhipha lokho 7 days 7 days yena udokotela ke uyakwazi na ukumgulisa umuntu methatha izinto noma uyakwazi kuba khona into ayenzayo kumuntu mozofika ukuthi ngilahlekelwe kukhona mhlawumbe into okwazi ukuyenza ngokuthi umuntu ulahlekelwe into message kuwena la ngingachaza ukuthi kahle kahle lana asenze ububi kwesami isigodi ububi abenziwa star uyakhipha nje futhi siyakhipha sithole lesithathe lokho sikuthatha sibuyise ngendlela sibuyisa ngayo ngoba kahle ukuqondisa impilo zabantu silungisa impilo zabantu ukuthi abantu bengene endleleni belungisa impilo zabo nabanye nabaye sebelahlekelwe ithemba selibuyisa umuntu alungele okwakhe nayo hayi ngiyakuzwa mina dokotela ngithembe nabantu emakhaya bayakuzwa nje wasibona besubscribe nje bayakhomenta futhi bayishare le video yakhe udokotela uThambo Lenyoka uchazileke igama leThambo Lenyoka ukuthi lisuka kuphi lisuke emumva kakhulu kwivideo elandelayo dokotela sesigoqa ngingafisa ukuthi kube khona esikhuluma ngako okujulile mhlambe okuphathelene mhlambe nezizwe noma nento okwazi ukuyinika umfundisi ekwazi mhlambe uprofeta noma inteka udokotela yazana lezinto lezo ayi bengakazenzi ulwazi lakhona lukhona okay so sizothi kungena kuzo ke kuvideo elandelayo siyiqhathanise nezinye zezinto esesizwile sixoxa futhi ngabanye odokotela sithi kubona ukuthi ulwazi la dokotela uThambo Lenyoka nelabanye lihlangana kanjani lilimala kanjani noma yena wazi ngayiphi indlela ngoba wonke udokotela unendlela yakhe afundiswe ngayo so ngizothanda ukuthi ke siye singeneke lapho enye indawo esiphinde sayikhohlwa udokotela uthwasele udokotela ukuthwasela wami ngithwasele eMozambique kahle udlule eMaputo ufike eShayishayi bese ufike eSiputu bese ubuya back eMalezi la ngo-president khonashisana indawo yakhe qho ayikuthi manje ngeke abantu besho ukuthi hayi bamuza udokotela kwivideo yakhe oqale introduce ukuthi uthwasele ngaphandle kusho ukuthi umuthi awuphethe cause abaningi bakholela ekutheni umuthi wangaphandle unamandla kakhulu so abantu abamthinteke udokotela ke usazophinda futhi washutha amavideo elandelana echaza ngemithi nezinto ezithize engizofisa ukuthi ekhulume ngazo so abantu abacommente la kwi comment section besho ukuthi udokotela bafisa umuzwa ekhuluma ngani ngevideo elandelayo nokuthi mhlambe iziphi ezinye izinto akwazi ukuzenza dokotela before sivale sacela upha abantu inombolo yakho mase ubashiya nomyalezo wokugcina inamba yami ngitholakala ku 0720 202839 uyangithola efonini na WhatsApp noma isiphi isikhathi noma athi esemini sekuseni sebusuku ngihleze ngikhona nje ngela ngi-online kanjalo kulezo ndawo